I-self assessment ibalekile uma umntwana kaNkulunkulu usindisiwe. You forget now about abanye abantu ukuthi bayizivuvu, bayashisa, bayawa. But ifocus iba kuwe ke manje. I-self assessment iyakunceda kakhulu ukuthi ukhule. Ngoba when you assess yourself uyakhona ukubona la ungenzi kahle khona umntwana kaNkulunkulu. Ngoba ifocus eningi iba sebantwini ukuthi basindiswe kanjani, but you forget about yourself. But now i-self assessment ingawe. You assess yourself ukuthi njengoba ngisindisiwe ingabe lento engayikhetha ngisaphila yona. Njengoba ngisindisiwe ngendlela engakhetha ngakona ingabe lento engayikhetha. Ngoba ku self assessment kuvela nento ethi njengoba ngisindisiwe ngiyumntwana kaNkulunkulu, insindiso engiyiphilako ngiphila insindiso yasesontweni noma ngiphila insindiso according to the will of God, noma ngiphila insindiso according to the church.